Unhleke moya wami. Kunhleke. Animiseni eme abheka abantu. Miseni nje kuphela, mthetheleni. Ongemuva mbambe lapho. Mthethele. Mbambe lapho. Lulani isandla senu kuye. Lulani isandla senu kuye. Njengoba esaba ukunibona, usaba ukunibheka. Akasabi nini, usaba umlilo okini. Nina ningabantwana bakaNkulunkulu. Sathane namadimoni wakhe nabathakathi bakhe uyanesaba. Lulani kakhulu isandla senu. Lento niyifake lengane. Namhlanje ngibiza igama likaJesu. Ngithi ayisheshe hambe. Ayibhodli ihambe man. Zonke leyilwane ayikhale leyilwane zambe. Asikhale zonke leyilwane. Ayikhale zonke iphelele. Ayikhale zonke. Nale mfene. Nale sinja. Nalamakata waphume. Wena osibhekile emakhaya. Ekhaya lakho kunalamakati, ekhaya lakho kunalezinja, ekhaya lakho kunalezikhova. Sondela kwi-screen sakho ngegama likaJesu. Njengoba ngikhuleka, siyaphuma lapha egcekeni. Njengoba ngikhuleka, siyaphuma lapha emathayeleni. Njengoba ngikhuleka, siyaphuma lapha esangweni. Sondela kwi-screen sakho. Senabihli. Ngithi nabihli. Aw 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 aw. Ngithi nabihli. Yebo baba. Nameza kakhulu. Yebo sengiyahamba. Nameza kakhulu ma. Yebo sengiyahamba. Uzomenza. Bekufanele afe. Bekufanele enzeni? Afe. Waye kumele afe. Sinenzondo naye ukuthi ngoba uvusa umuzi wakubo. Nimenzeni nimfakeni? Simlalisa nabantu. Leyilwane ezikhalako zona simenzani? Ziyamlala. Ulalwa yini? Isilwane sokuqala esimlalako yini? Sifake inja. Imenzani lenja? Khona nekati ebaleni lakhe. Kunemkati ebaleni lakhe. Inja yona yenzani? Inja sikanga ngayo. Sikanga ngenja. Aloya la ngaphandle. Awuthi amen. Ngicela ningaphela amandla, let us engage abantu abasibukela nithi amen. Emakhaya siyanithandazela. Kulamabala emagcekeni wenu lezinja eningakayifuyi mara ziyavakasha ziyafa zifana nabanikazi bazo. Nalamakati lapho kukhala lapha egcekeni ayafa afana nabanikazi wabo. Yes, Lord. Nalezi zikhova ziyafa zifana nabanikazi bazo. Jesus. Touch the screen ngegama likaJesu. Sheshani hambe nine. Valelisi. Phuma kuye. Sizahamba. Niya kuphi? Siyahamba sophindela khona eDambuza. Phindele eDambuza. Yebo. Nibathakathi bakwaDambuza. Yebo. You are free. Amen. Phakamiseni. Wanqaba umusa. Wanqaba umusa. Usungibamba baba. Phinde Hey wena man. Usungibamba. Hey man. Yini? Yini? Ulani mina? Akukweleti imoto mina usungibamba. Babelani mina? Awukoloti umuntu. Akukweleti imoto mina. Awukoloti umuntu. Yeyi, usungibamba mina. Awukoloti. Yeyi. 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 Ngindoda mina. Yeyi. Uyindoda. Kanti mina sibakufaka. Akisale nakhe. Usungibamba. Ubambelani? Yeyi, ngindoda mina. Yeyi. Yeyi. Indoda ephila. emzimbeni wengane wentombazana. Mina ngiyeke ngihambe isinya ngabe isisu usungibamba mina. Nimadoda amangaki? Usungibamba. Hey ngikhuluma nawe. Hey. Usungibamba mina. Nimadoda amangaki? Nibangaki? Siyeke. Siyeke thina. Nibangaki? Siba u4. Siyeke hlezi simemile. Niphila phi? Siyeke. Niphila ku? Siphila siswini siphila sinyeni usibamba. Dadele. Khipha imic. Sibambelane. Ayi4 amadoda aphila emzimbeni womuntu wesifazane. Ubambelane. Esiswini. Esinyeni. Ngindoda mina. Usungibamba. Ngiyeke. Balandephi? Balandephi? Yey. Lekhane lesikwati sisile ngithi. Ngithi ngifuna kwakho umuzi wakho ngayivala. Ngayivala ngathi waphela ngalowo msebenzi. Yey. Awukho umuzi ozowakha. Awukho umsebenzi okusebenza. Yey ngindoda mina. Yey. Ngindoda. Ngithi bakulandephi? Yey. Bakulandephi? Lengane mina ngayikhulisa. Ngayikhulisa ngithatha konke kwangaphansi kwangiyeke. La madoda uwalandephi? Uwalandephi? Yey saba ngamhlobo yalengane siyeke. Ufuna ukusethana. Siyeke thina. Ngiyanikhipha ke madoda ayi4 kule ngane. Usayi. Ufuna kungena wena ngithi usile wena. Usile ngithi wena. Usile wena ngithi. Usile. Mawukhipha thina uthi asiyephi. Sihlale kuwena. Sihlale kuba. Usile wena. Uyezwa ukuthi bathi sihlale kubani? Ufuna siyephi? Ufuna siyephi? Nifuna ukuyohlala ku? Ufuna ukuhlala kuyena uzovuka lo muzi samyeka. Awuphinde niyohlala kuphi? Sifuna ukuhlala kuyena ke simyeke. Ubani? Ke simyeke unofa. Meke wawakha lo muzi. Hayi ngiyobe inhlekise endaweni. Yey. Yey ke simyeke. Ke simyeke thina. Thele ngeoil ekhanda. Ke simyeke. Hey. Thele ngeoil ekhanda. Khanda eoil. Fake in oil. Hey. Lulani isandla senu. Oil inayithinta ikhanda iyasha lento. Right now. Mtetele ke manje. Mtetele. Right now in the name of Jesus. Right now mteteleni. Right now. Awaphume lamadoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphume lamadoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphume lamadoda. Ngegama lika Jesu. Ngithi awaphume lamadoda. Ake bye. Awasheshe lamadoda aphume. Awasheshe. Senabidla. Hayi siyahamba. Siyahamba. Abani. Siyahamba. Abani. Siyahamba. Thele ngeoil. Thele ngeoil. Thele ngeoil. Phuma amadoda ayi4. Uzowakha umuzi. I bless you in Jesus name. Jesus name. Shela uJesu izandla.